wow, mi. Yes. Angathi force manje njani? Yini? Angathi force. Force. Hayi man, ngisho le drive force le. Khuluma phela biltong. Yeah, ibiltong. Khuluma legaba kahle sive ukuthi uthini. Mara bakho okay. Nonke ne biltong ke mnanzi. Biltong. Imnanzi Angithembe kahle injani ebiltong. Athi ngive ukuthi imnanzi yini. le drive force ne. Yeah. Ngithestisa ukuthi ngive ukuthi kumnanzi yini. Ungathi ukuthi ngicane lena siyathesa. Ngani lokho. Uyathesa mangaki. Cabanga. Hayi, uyathesa. Iphisi lencane ngathi le ngudwane. Uyathesa ke shopgani wami. Ngifaka lo some 100 rand ngiright. Ngicela ufakele mngani wami. Umnanzi Ufakele mngani wami. Kumnanzi shana. 100 ne? Yeah. Angithi 500 ngithi 100 rand. Manje ngiyamusa ngisho. Awukekho. Maki. Emaki mawusho kuphela. Bakaphela. Nakubuta phela impilo ukuthi ihamba njani angisho. Impilo. Impilo. Impilo emnandi. Kumnanzi kuphela. Yeah. Ebhitong imnanzi. Biltong yeah, emnandi. Hayi imnanzi ha. Konke la emhlabeni kumnandi. Sikuphatha njani la spa? Anyani phathe kahle themba. Ngihlale nesikrime. Ngathi emlungu bila. Vela kumnandi la spa. Ngapha sengisifakele voroslening la. Akunanzi akumalini. Nginikede akunanzi abengiright shame. 126. Yeah, ngilambile phela mina. Okay. Nayo. Uwalosize ngathi